ngithi viva MK, viva viva ma comrades, viva. Ngiyanibingelela kwi-South Africa yonke, ngithi ngiyanithanda MK kakhulu ohlobo engithanda ngalo. Ngithi ngisacela lo okhulumayo ugogo Zwane, ngithi ngisacela ukuthi ngidlulisele ukubonga okukhulu okungaka kubaba uMsholozi ngento asenzele yona thina ama-South Africa sonke, ukuthi azosikhulula asikhiphe eGibhita, ezweni lokugqila la kade sigqilazeke khona. Besigqilazekile kodwa singazi ukuthi sizokwenzenjani. Mina njengoba sengikhulile sengikanje bengingazi ukuthi ngizokwenza kanjani, ngoba bese ngibheka ngizibona mina ukuthi hey sengikhulile kodwa manje sengibheka abantwana abazayo nabazalwa abantwana engibazalayo ukuthi laba abantwana bophila kanjani izwe mali njena. Ngize ngisho nakubona ngithi noma ningafunda abantu abathi umsebenzi nizowuthathaphi uma kunjena, ngoba kusebenza ngisho baba benu. Kodwa manje nakho nani into kuniphinazele ngithiwa siyamfundisa, kodwa manje asikuboni umphumela walowo ukufunda. Wazosiza bamnqamalala, bamnqamalala, ngiyabonga. Ngithi inkosi mayikubusise, inkosi mayikuphakamise, inkosi mayikuphilise. Ngiyacela, ngicela ngisho nakubaba uNyazi lezulu ukuthi likubusise, ubusiseke, uphile nje, uphile iminyaka emide, kuthi nabakumbelisele ebese uNyazi lezulu legqiba ligijime phezu kwaso. Ngiyacela ngenhliziyo yami yonke emhlophe into osenzele yona. Ngiyabonga, ngiswela imilomo ezinkulungwane engabonga ngayo ngihlokome ngendlela osikhiphe ngayo. Bekuthi noma kuthiwa izinto ziyavela ngizibuka ku-TikTok, kuthi mase kuthiwa hayi naku usuvukelwa amacala, ngizokukhala mina ngaphakathi, ngikhale ngithi mangabe ngibothiwa wajomba kulesasisele, ngithi inkosi siyabonga, ngithi ngoba lokhu usuweqile, ngithi hayi uhlelo liyaqhubeka, phinde kuvuke okunye. Pho-ke ngasho ngathi hayi badlala ngesikhathi sabo, ngoba phela wena baba uMsholozi uqama kavinjelwa, awuvinjelwa abantu bakuvimba ngala uphume ngalana. Ngithi hayi, ngithi baba uMsholozi wena phela engani phela uyinyoni lena ephuza kwezidi ziziba, ngoba phela kweyimfishane phela ubuya nodaba, ngoba lezo bokathuthu ukuzona uphuza kuzona zaka-ANC, wazi ubona ukuthi ayikhona ubuya nodaba, wazi ukuthi awugxume phela ukugxuma kushone ngapha u-MK, i-MK ngiyabonga la ufike khona waphuza kwezidi ziziba, saphuza sonke, wathi asifole safola saphuza. Baba uMsholozi ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga futhi ngibonga nakade nihlale phansi nahlela konke lokhu esesikubona, ngoba siyabona ukuthi ayikhona manje sesiyaphuma kuleli Gibhita ebeloku sikulona. Mina-ke ngibhlungu kakhulu ngoba ungibona nje senginjenje ngihlale ngikhuluma nabantu abamntwana ngithi bantwana mina ngangena eplazini ngimncane, mina ngangino-12 years, ngangiphethe u-11, ngangino-11 years ngiphethe u-12, ngakhishwa esikoleni eSheshi le ntabeni zaseyitrahe, ngaphuma lafika ibhuni langikhomba lathi sengi-right, sengingalingena eplazini. Ngaphuma ngikhala, ngahamba ngayongena eplazini, ngahola ngisho isente elimnyama isenti umuntu lapho, noma uphelelwe insipho ufuna ukuyithumelela ekhaya. Alibuye izwe lobaba mkhulu, alibuye izwe lokhokho bethu, alibuye. Ngithi gwaza mkhonto, gwaza, ngithi gwaza mkhonto, ngithi gwaza, ngithi gwaza mkhonto, ngithi gwaza, ngithi gwaza mkhonto, ngithi gwaza, ngithi gwaza mkhonto. Libuye izwe lobaba mkhulu, obaba mkhulu kade balwela lelizwe befuna libuye, begwaza ngayo le mkhonto, beginqe phansi kuvuka abanye, kanti ekugcineni kuzovuka amaxoki, azovuka ogombela kwezabo, badle bafake ey'ngxoweni zabo, sisale sincela iy'thupha thina, singadli utho nabantwana bethu nabantwana babantwana. Siyabonga Msholozi, siyabonga. Ngithi gwaza mkhonto, gwaza.